Asikubingelele kule channel ehamba phambili izindaba zikaBhoqo. Mengapha umusha kule channel siyacela uciphize usubscribe button uciphize nebell khona uzobona wonke amavidiyo amasha esiwafakayo kule channel. uDJ Sigqemeza ubonge uLinda Sibiya ngecontribution abanayo ngenkathi ke eqashwa emsakazweni uKhozi FM. uDJ Sigqemeza kule clip elandelayo uveza ukuthi wangena emsakazweni uKhozi FM kwa news department kodwa ke wagcina ke esengena naseyinhlelweni zomsakazo uKhozi FM. Waqala ke wabo producer uLinda Sibiya kwagcina ke ethola ishow njengoba nje abantu abaningi begcina sebemuzwa ke sesakaza inhlelo ezahlukene emsakazweni uKhozi FM. uMr Understand uMr kusengenzeka noma yini madoda indoda yomuzi wayo madoda umqoqo wendodo kwi-afternoon drive emsakazweni uKhozi FM. uDJ Sigqemeza kususe kakhulu ke kulonyaka ngempela ke omusha weRadio ukuzwa engabuyiselwa ohlelweni lakhe lasekuseni. Kodwa ke nansi ke iclip la kanjena ke uDJ Sigqemeza ebonga nje uLinda Sibiya ngecontribution akwazi ukuthi abe nayo empilweni yakhe. Nansi iclip sikuhlanisele yona zizwela. Umfowethu uThabo Mfukeng usesebenza kuhulumeni manje yena wayempathi weindaba. But before ushayile ku-interview, but it's just that bekumele kube khona oyedwa othathwayo. So angazi nginethuba lika 3 months alikhona la ukufunda indaba uKhosini. Ngenxa ukuthi une-background yeindaba vele ubuya ngisho eGoli ukuwena ngoba uthe kunomsebenzi opo full time, sayiphinda kabili kathathu leyo mali yakho. So ayobuka no 2.5 no 7 to 10,000 engizobahola ngaleso sikhathi 3 months but 3 months ayikahlala amathambo ekhanda ngathi amabhetri asala ngathi ngifuna lento azayibona ngaba ne-faith kuNkulunkulu ukuthi uma izoke isebenze lento ukuthi asingalilahle ikhadi nokuthi ngaphakathi khona zobe sengikutholile eyakuphela ngisho nanenyanga. Hayi ngize phakathi ngizofuthi ngiyangena kwi-lift ngagibela umphephethe ubaba uBhodloza Nzimande wayeуmphathi wesiteshi. Wena umfana lo usiphobatha ngathi yebo umphephethe umfa uyashaya manje baqashe kahle lapha ku-news ilutho manje sekufuna ukuthi abone ithuba lokuthi lekalazi iqiniso. Yes ayi bese evele nje ngoba ngizwana noLinda fanele ukukhupha ukuzongibona engani manje labo manje ngithemba ngifika out yangimukela kamnandi ngiyabukela phela neomkano babili nje mfethu Mr Magic mayibuka le nabayibonayo ni forward you are the man, we love you for sacrifice owayenza mfethu. Hayi kuwe wedwa baningi abababaza i-contribution kaSotobe ekuzilibaleni ngenhloso ukuthi kukhula abanye abantu. Emethe bona manje ngiyatshela indawo angikhava kuzona at some point ngishibize ngeze ngidaya yodwa hamba bana ungena ngaye akuseqedi avelathi umphephethe kunabantu abangoproducer abafunakalayo. Ukuqala nje ukuthi wakhona uproducer yaqala ngathi okuyimina intambama ku326 noLinda enomunye umfo okuthiwa uMusa Msombe usekwa department exhume machine manje kwalapha kuKhosi. Yena enza ulakhe isifatha kwi-breakfast show. Mfethu manje 1 month ngiphakathi uKhosi balongi-offera ispace kodwa uzoproduce uLinda. Abuyela kuThabo ngathi let me be fair kule ndoda ngathi mfethu what ayenze ngingangahamba ngibambeka bakhona umuntu oku-maternity leave for 3 months. Manje mayebuya ku-maternity leave akimthandazeli ukuthi aphinde akhulelwe ukuze yabona akukho umuntu ukusebenza kamnandi uzwazi ukuthi mhlawumbe ngaqeda kala ngiyajumpa ngizakala. So kwakuyisibindi nje umuntu adinga ukuthi asithathe ngempela uNkulunkulu emuhleke. The choice was great. Akuhlala ke lapho kuKhosi I was promoted year after year from there. Twali show ya 326 I mean Saturdays more of top 20 eyayibizwa ukuthi kusazoba mnandi ilive igama kusazoba mnandi kusengenzeka noma yini elaqhamuka khona. So ngenza yona. Siyabonga kakhulu ngokulalela kwakho. Siyacela ke ushiye ukuphala kwakho kwi-comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe. Siyabonga ngendlela engasuka umphansi. Siyabuya nezinye indaba usilandele nakhulu ku Facebook @izindaba zikaBhoqo.